أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Abantu besimame bayizingubo zenu, nani nizingubo zabo. Lana ke kukhulunywa ngabantu abashadile, akukhulunywa nganoma ubani, kukhulunywa nje ngabantu abashadile kuphela. Ukuthi umuntu wesimame, unkosikazi uyingubo yomyeni wakhe, umyeni uyingubo kankosikazi wakhe. Akukho ke lapho kuleli verse engiqeda ukukhuluma ngalo okubalwe khona ukuthi uma ngabe nishadile seningenile ekamerweni khona izinto ekungamelanga nizenze. Into esiyaziyo okungamelanga yenziwe umdala angayifuni ukuthi ungene kumuntu wesimame ngemuva njengokulalana kwezitabane. Ungene ngemuva njengokulalana kwezitabane, njengokulalana kweinkonkoni. Yileyo nto kuphela uNkulunkulu angayifuni. Yini ngikhuluma kanje? Ngikhulumela labo baba labo sengibukela amavideo amaningi. Ngikhulumela labo baba labo abayiphukuphuku, abaganiwe. Umntana abantu wayiphatha kahle, wayilonda, eyilondela wena. Usengenile manje emshadweni, wena wenzani? Umbulalisa ngendlala. Udlala ngayo umntana omuntu. Uthi wena kunezinto engamelanga nizenze uma ngabe nisekamereni. Uyizwaphi leyo nto leyo? Kunobaba abangafuni ukukhumula phambi kankosikazi ekamelweni. Kunomama abangafuni ukukhumula phambi kamyeni wakhe ekamelweni. Kodwa mawufunda incwadi kaGenesis 2, ithi uAdam noEva babezihambela nqunu bengenamahloni, behamba nqunu benganamahloni. Baba, yekela ukuthi mangabe usekamerweni nomngakho bese ugqoka isikhindi sikakhakho usifase ngesipeledu umtshela ukuthi akacishe before ukhumula. Ngapha ufake neanda ngaphansi kwaleso sikhindi leso. Nawe mama, yekela ukuthi manisekamereni nicishe isibani, ufake i-tight ngapha, wafaka ipenti, wafaka i-tight, wafaka i-tracksuit. Uyenzelani le nto leyo ushadile? Bese nina-ke bobaba niyazazi nini engikhuluma nani manje. Hayi mina ngeke ngize ngikhothe ngeke amanyala, ngeke ngikhothe ingquza mina, ngeke ngikhothe indunu mina, amanyala leyo nto leyo. Lo mlomo wami lo uthethe idlozi my foot. Mangabe usekamerweni nomngakho, umngakho kumele aphenduke isifebe. Kumele aphenduke unondindo umngakho. Ayikho into engamelanga niyenze ngaphandle kokuthi wena umngene ngemuva la kuphuma khona amakaka. uNkulunkulu akayifuni leyo nto leyo. Okunye akukho uNkulunkulu atheni ngakwenzi. Intshebe yakho le ongafuni ukuyigunda yiyo ke le efunekayo ukuthi ungene ngayo ufike lapha yana eindebeni zengquza yakhe. Ufike lapha ayizi imthinta kamnandi lapha, uyihambisa uyidlulisa la endebeni, uye kulodebelo lokuqala uround ngolimi uze ngapho odebeni lwesibili. Bayayithanda abantu besimame leyo nto leyo. Uma ngabe usuqedile ke ubusu uyalifaka ke ulimi, ungalifaki lonke siphukuphuku ndini. Ungalifaki lonke. Uyabona umuntu wesimame la phezulu kunalento la ngesilungu bayibiza ngeclitoris. Ngoba igama lesizulu angalitholi mina ngithi inkotha ngoba iyakhothwa. Iyalenga lento kanje njengoba wena ubona la emlonyeni kunalento legcineni lapha mangabe labantu abaphalazayo. Mawufaka umuntu kunalento lelengayo na kumuntu wesimame ikhona leyo nto leyo ngaphansi kuye iyalenga. Leyo nto leyo ifuna ukudlaliswa ngolimi. Uma ngabe wena ungayidlalisi ngalolo limi lelo uzokhala ngoba umngakho uzothola umuntu ozokwenza lento wena olokuzenza isilimo lokuthi wena ngeke uzuyenze. Uthola umngakho akwenze leyo nto leyo, amenze leyo nto leyo, eze lobo bumnandi lobo wena omncisha bona la endlini nishadile. Uphelile lowo mshado. Nani bomama, imthondo leyo baba
itokuswiti zenu. Kufanele usithathe itokuswiti leso usimunye njengoba usuke umonye iyogwethe, njengoba usuke umonye ilokuzana, ilollipop, uyimunye ithoyiz lakho udlale ngayo into yomyeni wakho. Ushadile akuyona akulona isoka lakho leli umyeni wakho. Ushadile baba akuyena untombi yakho le unkosikazi wakho. Mkhothe isibumbu sakhe usikhothe, kuyamjabulisa lokho, uyakuthanda. Uma ngabe ungakwenzi lokho khona bazokwenzela kona. Nawe mama mawungakwenzi lokho kumyeni wakho khona abazokwenzela khona bese uyakhala. Omama abaningi bashade nemicamelo namhlanje, basala nemicamelo ngoba uyahamba thola omahosha, bafika omahosha bamenze yonke lento wena ongafuni ukumenza yona la endlini. Omama bayaphuma baye ngaphandle babuye sebesuthi, bakhothiwe benziwe yonke lento wena siphukuphuku ndini sendoda eganiwe, kodwa awufuni ukwenza wena into enzani ezojabulisa umkakho. Vuka emaqandeni ungene emshadweni. Lalela ukuthi iBhayibheli lithini encwadini yesihlabelelo sezihlabelelo. Isihlabelelo sezihlabelelo 4 uqale lapha ku16. Ithi vuka moya wasenyakatho, mvuse umyeni wakho, mvuse unkosikazi wakho, uze wena ningizimu, kuhlangane inyakatho neningizimu, uphephethe ensimini yami ukuze amakha ayo athaphuke, nigeze nibe bahle niphathe kahle. Nigeze nibe bahle. Othandiweyo wami makangene ensimini yakhe adle izithelo zayo ezinqabileyo. Ngena baba ensimini yakho, uyilobolile lensimi, ngena kuyo udle izithelo zayo ezinqabileyo. Sengingenile ensimini yami dadewethu makoti wami, ngiyabutha imure lami namakha ami, ngiyadla amakhekheba ami kanye nezinyosi zami, ngiyaphuza iwayini lami kanye nobisi lwami. Awuzwe nje, ngena udle la uthanda khona insimi yakho le baba. Ayikho nje lento le ukuthi hayi ukuthi angikwenze, hayi ukuthi angikwenzi. Kwenze mama, ayikho into engamelanga uyenze nomyeni wakho. Kumele uwenze yonke into ofuna ukuyenza nomyeni wakho, ngoba mawungayenzi khona abazokwenzela baba, mawungayenzi khona abazokwenzela unkosikazi wakho. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.